Ividiyo sibonile ividiyo saphatheka kabi kakhulu ngoba ingane yethu ukukhula kwayo nje ikhula ingane right ayikwazi nongisho ukukhuluma ingane nje elunge ngohlobo lesimangaliso njengoba eshilo umakoti ukuthi sajabula itholumendo sabothola vele noma waye washonane ayimazi nini sabotha hayi sitholumendo ke sithole umuntu ozoyigada hayi sapheke mase sibona sekwenzeka nje singazange sisazi isizathu eqaleni sokuthi inkinga ngcono uma uzwile ukuthi hayi engathi khona inkinga ekhona phakathi kwabantu ababili njengabazali mhlambe sikwazi ukuthi singenelele lapha nalapha ya sibabize bonke sibayale ngendlela singabayala ngalo sibone nje sekuyinto evanya sishaqisa kakhulu siphatheke kabi kakhulu somndeni mhlambe nina njengomndeni njengoba nisho ukuthi bekumkhwenyana wafika wazokhipha amalobolo umuntu nje vele ojwayele nakho kwesesho ke lapha kwivideo ukuthi naye wamxolela ngoba phela ingane le ayizela kuyona yakhe wahamba waphumela ngaphandle untombazane iqiniso yini lelo nakuthi ningumndeni nizizwa kanjani ngokuzwa zonke lezi zinto ayikhulumayo ukuthi esenze isehlakalo esinje kusiphatha kabi kakhulu indlela ashawuda ngayo ngoba thina sikwazi lokho ngabe lokho ubukhulume lokho esaphila afika khulume nomndeni wala kacele ukuthi ingane yenu kunento kanje eyimfihlo ekanje azange akhulume ngale kwaloko beyithanda ingane yakhe eyisapota ehlana enyuka nje ikhombaba kuyona ekugcineni kodwa siphoxeke kakhulu ukuthi umhlaba wonke seshawudekile ingane yethu ukuthi iphethe ingane engeyona yakhe kubhlungu kakhulu kodwa ubhlungu obuzophelela la ngoba ukuba ukhona ngabe siyabuza kuyenti hawu lonto oyishoyo bungakwazi kanjani bungasitshenanga ngani yona manje ngeke sibuze kubani akekho naye sidlulisa ubhlungu kakhulu ukubona ke isihluku esikanjena ke sesisabalele einkundleni zokuxhumana ndodakazi wenu lele lapha phansi udindilizile indlela njengoba ngisho nje indlela esiphatheke kabi ngayo kangangokuba ukhulu wayo ugogo uma wami kusho ukuthi uma wami umaka ngoba uma lekhaya uMambutho mina ngwakammbutho ugogo nje ekhaya uphatheke kabi kakhulu uzwa lethani unkosi yami wazwakhala zehle inyembezi indlela abone ngayo ugogo ubebhlungu kakhulu. Hello Mzansi, welcome to Umgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Bekung anti owa ananontobeko qele loyo atikhulumela ukuthi baphatheke kabi kakhulu bangumndeni nangokuthi futhi ivideo nabo bayibonile. Guys, kubhlungu kakhulu ukuthi kune video and nema pictures la circulate lapha kuma social media platforms. Lokho ndawo kona ukuthi umndeni ungakhohlwa guys isigameko lesendekile because each and every time bangena kuma social media kuyoba into lehlezi khona because we know ukuthi into leba ku social media iba khona ingona phakade kubhlungu kakhulu siyachubeka nje ukuthi sithi futfu emndenini lelahlekelwe. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. I'm signing out. Goodbye.